Namuhla kunamuhla kuyaphela uqagela ngokuthi ubani lo mculi nosomabhizinisi namavukane abashela umfazi wemfezi emnyama njengoba imfezi emnyama ikubeka caca ukuthi ngosuku lwamhla 21 izomkhipha lo mculi kuhlule noma sebeyisabisa ukuthi wayikhipha i-screenshot ngishela umfazi wakho ngizokulimaza ngoba uzodicelela igama lami phansi. Nalabathi bezama ukuyikhokhela ngemvilophi ebrown imfezi bazovela nathi imfezi ikhuluma. Yeah. Nangisabisa. Hayi. Ungena lapha, angisabi lutho. Ngiyayiveza Tuesday. Lapha-ke sikuphathela uhlu labaculi nosomabhizinisi okuyibona abahamba phambili abasolekayo. Wena uzokusitshela ukuthi ngabe usolwa bani bona. Kukhona umthandeni igcomlesha umfoka amanqele ojwayele ukuphosta iy'ngane kuye wabaleka. Kube khona into abaseDubai ekade-ke yamqala ukushela umfazi wemfezi baxabaniswa yikho. Kube khona unto encane umfoka azondi naye uyathinteka kulelo daba. Kube khona uJumbo njengomculi wegospel uke wabaleka mengabe imfezi emnyama zama ukubachaza ukuyibona abantu benza lento. Kube khona uKhuzani Dlamlenze umfoka kaMpongose ojwayele ukuphosta iy'ngane ukwabaleka. Kube khona umculo ozamayo njengonjoko bese kuba khona umphathi weBantu TV1. Kube khona yona into abaseDubai bese sibalile. Kanti-ke nanti ithimba nje lonke selihlangene uyobe ususitshela ukuthi ngabe usolwa bani. Khona inkosi emagcokama unto encane umfoka Zondi. Kube khona into abaseDubai yebo. Kube khona umcineka njengosomabhizinisi oqashe imfezi. Kube khona umthandeni igconsha umfoka amanqele ojwayele ukuyiphostela iy'ngane zakhe kodwa singakazi simbone umama wey'ngane njengokusho kwayo imfezi. Kube khona uJumbo laphana uke wakhala wabalisa wathi yazi akulaleki ngenxa yokuthi kunabantu abazama ukubulala igama lami kodwa kwakubeka konke lokho enkosini kuNkulunkulu njengomuntu olikholwa. Kube khona lapha isibatshazo sakonongoma uNtshathu umfoka Mpongose. Kube khona uKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose unjengoba sesimbalile uThibela umfoka Mpongose naye singamthinta singambala njengomunye umculi osazamayo njengoba sazi ukuthi uyavela lapha kuyingoma zikaKhuzani. Ngabe-ke wena usola bani kuleli thimba olubona lapha esithombeni okuyena ozovela namhlanje kuma screenshots fezi emnyama alandelayo. Sesiyobamba na comment section.